Lo wayengumdlali we-Kaizer Chiefs uMandla Masango useveza inqubekela phambili eseyenziwe umdlali osemncane we-Orlando Pirates uRelebohile Mofokeng. Kusukela eqala ukudlala ibhola elikhokhelwayo, selokhu aqala ukuqeqeshelwa umsebenzi ngesizini ka-2022-2023. Lo mdlali oneminyaka engu-19 ubudala akagcini nje ngokujabulisa abalandeli bebhola kuleli. uMofokeng, ohlonishwe njengesihlabani sakusasa, udlale kokuqala kuBafana Bafana ngoJuni emidlalweni eZimbabwe. ngoLwesihlanu ungene ngasekupheleni kwesiwombe sesibili bebhekene ne-Uganda ngesikhathi abafana bakaHugo Broos belandela ngemuva ngo-2-1. Wenze ezibukwayo, iBafana igcina ithole igoli lokulinganisa livalelwa phakathi uzakwabo kuPirates uTalente Mbatha. uMasango ukholelwa ukuthi umdlalo kaMofokeng usushintshile, lokhu kufakazelwa izibalo zakhe ezithuthukile. Uzwa sengathi lo mdlali osemncane ubambe iqhaza ngqo emigomeni eminingi, eshaya amagoli futhi esiza ngokungafani nesigaba sokuqala ngesikhathi sakhe neqembu lokuqala. Unethemba lokuthi uMofokeng uzodlulela phesheya kwezilwandle ngemuva kwale sizini nePirates. Ngicabanga ukuthi uRelebohile unamandla, engikuthanda kakhulu ukuthi uzithobile futhi uyayazi into ayenzayo ebholeni, kusho uMasango. Umdlalo wakhe uthuthukile ngokwezibalo. Uma ungabheka imidlalo ayidlalayo, uyasiza, uyashaya futhi njalo uma ephethe ibhola uyabona ukuthi kukhona okungenzeka. Ngakho-ke ngimbisela konke okuhle ngike ngasho kokugcina ukuthi bekufanele beseqenjini leBafana elizodlala ku-AFCON, kodwa nangena futhi uyazibonakalisa. Ngethemba ukuthi lena yisizini yakhe yokugcina kuleli uyaphesheya kwezilwandle. uMasango uphinde wancoma uMofokeng ngokuqhubeka nokuhlala ezindlini ze-club kunokuthi afune i-private accommodation. Unenkolelo yokuthi lokhu kuzomsiza ukuthi ahlale ezinzile futhi afeze amaphupho akhe. Ngicabanga ukuthi isizathu esimenze waba ngumuntu ophansi nohloniphayo, lonolwazi olungaphezu kwabanye abancane, yingoba uqhamuka emndenini obudlala ibhola. Ubaba wakhe ubedlala phambilini, ngakho-ke lokho kuzomenza ahlale eqinile kodwa nokuzikhandla kwakhe. Futhi ngizwa kuthiwa usahlala eClubhouse, ngakho-ke lokho kukodwa kubonisa ukuthi ufuna ukuphumelela. Uma ekwazi ukunamathela kulokho asibeke ebalazo, nginomuzwa wokuthi uzoba ngomunye wabahamba phambili uma kungenjalo abangcono kakhulu ezweni.